Uphile uphoshe uphumelele ngokupasta i-channel. Kubalulekile nokufanele lokhu. Ngicela ukuthi nami isenze kuphela uma uyimember ye-channel. So ngona niseni ntambama uma ungeyona imember ye-channel nami ngoyisebenzisa izibe uyele eceleni bese umuntu oyimember yayisebenzisa kuphela. So ngo-9 ka-5 ntambama efone umuntu akangi-WhatsApp umuntu akangifonele from Monday to Friday kuphela. Sunday ngingafoni ngoba ngisesontweni. At your majesty bla bla bla. Siyabonga mfundisi wethu esimthandayo. Ngicela ukubuza la pastor. Ngabe ushona upha umuntu wakho ekuflathele ehamba ekushiya. Kuyiphupho eliphi uma uphupha umuntu wakho ekushiya ehamba? Angakushiya ehambe agibele imoto, agibele ibhayisikili, agibele isithululo, agibele ini, or ahambe ngenyawo walk akushiye behind. Or angavela suka kuwe athi sithe ngekholo ngaphinde umbone. Or ngathi nimile avela nidukelana. Similar. One, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho siwu-challenge ngophawu lokuma ekushiya. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu angasathatha isinqumo sokuthi akwale, akulahle noma aphuma aphele nje empilweni yakho. 2, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho ubuphawu lokuma ekushiya usolikhomba ukuthi uyakhonjisa ukuthi sekunesichitho esifakiwe njengamanje noma esifakwe njengamanje lo muntu akushiye. Yabona? Okungabe isichitho phela sokuthi akushiyele umuntu ngezivela kubathakathi. Sengabe isichitho sokuthi akushiyele umuntu ezivela nje ey'dalweni uma zingamfuni noma ezake zingakufuni. Okay, 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu lokuma ekushiya. Kwesinye isikhathi uswele isikhombisa la ukuthi kungenzeka lo muntu uzodlula emhlabeni ngokuzuma, ikakhulukazi uma ukuthi vele uyagula. Kuvamile kwabanye uma ubona umuntu ehamba lithatha indlela eyosithela noma ethathe ahambe anyamalale noma athathe indlela noma agibele imoto ayosithela noma ahambe ibhayisikili ayosithela, uthola ukuthi lento ikhomba ukuthi iy'nsuku zakhe zokuthi ahambe emhlabeni seyifikile. Siyabonga. Besibheka umuntu wakho uma esuka kuwe eflathele akushiye. Ibule.